Kukhala zikalo zonke ngokudlula emhlabeni ngomculo wombhaqanga wodumo kofelewa uKhumbulani Khathide ekubheka. Nginibelele ngiphinde futhi nginamukele le channel ehamba phambili inkezo. Mina-ke ngomfeze nguNtuthu Khumalo bathi iLast Born Amagumede. Mhlabe ema kuthi usemusha kuleli khasi zophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi-ke nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Bafethu, khala zikalo zonke ukudlula emhlabeni komculo wombhaqanga wodumo kofeleba uKhumbulani Khathide Kubheka. Umfowabo Kubheka oduma kakhulu ngokugida kuBhekumuzi Luthuli kanjalo noThokozani Somnandi Langa ushone ekuseni ngoLwesibili esibhedlela eNgwelezane eMpangeni emuva ukungenisa khona equkethwe inyonga lapha. Nomunye-ke wabasebenza kakhulu noKhathide kuBhekumuzi kanjalo nofeleba uXolani Isixubho Samantombazane Mkhize uthe umufi uqala ukuhlasela ukugula ngeSonto. Kuqale kwangathi-ke ukuqotshukela inyongo, emva kwalokho kuvele kwafeseka yonke into kwesingezansi maqede-ke wangabe sakhuluma sidala laphana. Bamphuthumise kwesinye isibhedlela saKwaZulu-Natal, kodwa naso-ke sasimdlulisele ngelezane lapho-ke afike ashonela khona, kusho uXolani wabafana bakaMola bangempela. Esephethe uXolani uthe-ke ilanga libashonele emini ngokhathithu. USomnandi ukuqinisekisile ukushona kwalo mculi waseMangwaneni eBergville. Uchaze ukuthi heyi abazi ukuthi bathini, badumele kakhulu yilokho okwamanje okusabashaqile. Kunzima ukulahlekelwa inkabi ebelilazi ijoko layo ebewudonsa ngalo lapha nokuphetha uSomnandi. UKhathide-ke wasungula ofelebe nomufi uMduduzi Mlangeni futhi ubexavathi keyboard kuleli qembu, kodwa-ke bese lihola uNqobani Dube. UKhathide ushona nje bekungakapheli nonyaka umculo umbhaqanga ushiwo uMbongeni Ngema, uBheke Zakhe Mthembu, uWabakhenyana noSicelo Ndlela weSoul Brothers nabanye abaculi bombhaqanga nabakamaskandi basine badedelane bakhala-ke ngokudlula emhlabeni kwaleli qhawe. Ngaso kwethu izona ezihamba phambili laphana-ke esithinda lapha nokudlula emhlabeni kwensizwa kaDigida lapha nokuSomnandi umfokalanga laphana. Engathi insizwa kaKhathide-ke ingalala ngokuphumula laphana, ithole indawo yayo emazulwini laphana. Silona nkezo sithi rest in peace mfoka Khathide, uphumule ngokuthula, sobonana kwelizayo. Niziphatha kahle ngane zakwethu, libe nosuku olumnandi enithanda khona.